Mbukeli lapho ngasekhaya yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji usiteteleka uzophaka. Ngikubingelela mbukeli ubingelelo siteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu phela. Ngikubingelela bukhoma kwisiteteleka media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sibhalelwe umfana futhi uthi ngithathe isiteteleko emva kwa 37 years ngingamazi uma wami ngiyafisa ukubhekana naye iziqini zamehlo angitshele kahle ukuthi yini kahle kahle leyenzeka eyenza ukuthi agcine ngikhula ngaphandle kokuba ngimazi. Okwakho ukuthi ungasayindawo usho kanye nami uthi asambe mbukeli. Popo my food. Phandle kwamama bakunjani? Ukhula nje ngaphandle kwakhe nekho. Noma ungekuze ukulanda kakhulu kuya kude ukuthi kwenze cha bekunjani nje ukukhula ngaphandle kwama wakho. Hayi bona njengoba sonke sazi bona bekunzima impela kuba nzima uhulumeni i-complex kakhulu umuntu wayethola. Ekukhuleni kwakho la ekhaya ibathi uma bekutshela ngesayidi likamama bathi kwenzakala kanjani ukuthi ungakhulu umama ekhona. Ngokuthola kwamama la ekhaya wayengangitshela ukuthi cha uma wayekade umuntu wayengahleli kahle vele and babengahlangene kahle nobaba futhi uma esamncane ngaleso sikhathi. Yikho nje abantu bengitshela ukuthi mhlawumbe yizo izinto ezenza ukuthi mhlawumbe angabikho seduzane naye. Esasikhathi nawayesamncane kwakuningi kwenzeka. Alright. Ekumfuneni kwakho mhlambe umfune ngoba kusuka enhlizweni yakho noma mhlambe khona uthile wakwenza wabona isizathu sokuthi umama beluzumthola. Ngimfune ngazo zonke izindlela eziqaqulekayo. Ukuthi kusuke ngemina bekuvele kukhona nje ngisakhula ukuthi ngiyafisa ukuthi ngingena ngibone umzali wakho. Okay. Kwase kuba ukuthi njengoba ngiqhubeka ngiphila ngikhula impilo ibingekho lula ngicabanga ukuthi nakho lokhu kuyeba ngiphoqa ukuthi ngidaquse ngifune mhlawumbe wakubonana nje kukodwa khona into yokwenzeka ngoba nempilo yami akazi zibuyele nje kumina nje personal izinto ezenzakalayo empilweni. Ngilale nkolelo ukuthi njengoba umama ngesintu uma ngikhula ngizothola idlozi lakho liqine kakhulu ngomalume. So bengilale ngamathemba ukuthi mhlawumbe ukuthi ngimbone khona ukuthi alright, ngiyezwakala. Usuqala ke umfuna umthole noma uthola isayidi labo sisi isiphi isizathu senza ukuthi sewutholile ungabe usabaxoxela laba bantu ababekhona ukweseka because mina ngathi into usisi wangitshela ukuthi kunodabula kanjena but sekhamba isikhathi sokutholile uhlangothi lo dadewenu. Isiphi mhlawumbe isizathu senza ukuthi ugcine ungabazisi bona ukuthi sengihambe kafika la. Ziningi noma ngingazi noma ngingathi ziningi kodwa ngingasho ukuthi mina ngilomuntu othanda ukuthi izinto ngiyigcine ngasese kakhulukazi uma ngingakacaci into ukuthi ihamba kanjani ithini. Okay. So ngokwami-ke sengingedwa ngokungazi ukuthi ngizotholani uma ngingafuna uma kanjani nosisi kuzokwenzakalani njengoba sengibatholile. Ngayitshela ukuthi hayi vele-ke futhi umani kakhulu nje ube esuke kwavula ekhaya. Hayi sengizomtshela nje konke ukuthi hayi sengitshela nje isitori sesihlangene ukuthi sesigcine simbonile-ke nogogo sekuchaza nje lempilo bengiplane kanjani ukuthi hayi ngizodlala nje indaba esebenje esichazile. Okay. Noma okunye okuncane bekuyakuthola athole. Isizathu esenza ukuthi usukhule kangaka noma usukhule waze wafika kuleli banga okulona ngokweminyaka
kube ukuthi sewufisa ukushintsha isimo obukade uphila ngaphansi kwaso noma ukhula ngaphansi kwaso, uthathe igxathu lokuyokwazana nomndeni wakho wasesayidini likamama, ingabe ngesakho noma ingenxa yezimo ey'thile ezenzakalayo noma ingenxa yabathile abakubonisile ukuthi cha, thatha leli gxathu ukuze uzokwazi ukuthi uye phambili. Nakho lokho kwenzakale ngazo zonke izindlela engichazayo. Okay. Kunesinqumo sakho phakathi oyithathele sona. Ya ukuthi cha, kunesinqumo yami. Okay. Ngey'zathu ey'thile ey'khona noma mhlampe kukhona abathile abathi cha, thatha leli gxathu lokuthi usufuna ukuyophila nomzali wakho noma wakho noma uyophila nabantwana basehlangothini lwasekhaya koma wakho, uyithathele sona wena noma kukhona abathile abakubonise ngaleyo ndlela ukuthi thatha sona. Ikakhulukazi ngathi ukuthi ngizithathele mina ngoba nakho ukuthi ngibe nesifiso nje sokuthi ngibazi. Ngiyiphupho kumina nje kusukela mkhulu ukuthi wazi nje olunye uhlangothi lomndeni njengayimama nje ngigcina ngiyibonile. Ngisho nje ukuthi hayi esinye ngingasho ukuthi ngisathathwa yini. Okay. Nakho ukuthi uma ubona izimo mazenzeka ubone nawe ukuthi eyi engathi izodinga impela mhlampe ngibathole abantu mhlampe nabo ubathole nothando nje labo lokwenza ukuthi ube ngcono ngoba phela nayo into yokuhlala ungazi lutho ngabo iyodwa kulimaza bengizondo ngalondo ukuthi akwazi lutho nje ngakuleli sadini ngabo. Kanti kungcono manje ngoba senginawo umqondo ngazi futhi ukuthi kwenzakalani. Akufani ngempela, akufani. Alright. Njengoba umbone nje for okokuqala empilweni yakho ungakaze umbone lokho wazwana ukuthi enhlizweni yakho. Ngijabule kakhulu, ngijabule kakhulu. Ngoba abantu babonile nje angazanga kahle kahle. Ngijabule kakhulu. Ngisho nje ngijabule uma ngibona ukuthi nje kuthe makwenzeka kwangazi ukuthi kumina into yakenzeka before. Noma nje mhlawumbe ukuyicabanga kakhulu ukuze manje ukuthi mhlawumbe kuzenzeka ukuthi kodwa nje kube yinto engazi ukuthi impela ayaqalile ngiqala ukuyenza into engiyidingayo. Okay. Ubaba okunguye owawusale kuye mhlampe noma ubona ukuthi wosesihlangothini lukababa, ukushiye ngamuphi unyaka noma ukushiye neminyaka emingaki emhlabeni? Wangishiye ngawo 2022. Oh, okay. 2022. Alright. Akukho okutheni yena wake wakuzama njengokufuna umama noma ukuzama ukuxhumanisa nomama? Ukuthi ngizame kuyena Yena ubaba akukho okutheni wake wakuzama ukuthi axhumanise wena nomzali wakho? Hayi, akukho ngoba nami bengingumsaba esikakhulukazi kuzingane yami. Ngenxa yokuthi ngangamuthi kudala ngifunda isikole. Ngihlasa phansi noma umuntu obenamalimi. So thina abanye sesimanje impilo engasakwazi ukukhipha futhi yamcasula. Uba igama agcina nje lisho wathi into eyenzeka yamphatha kabi kangangokuthi akazi kufikele ngiqonde ukuthi angidayethile ngempilo. Ngi-understand-anga ngaleso sikhathi kodwa ngisho ukuthi uma kuqhubeka isikhathi ngilunga ngihlaziyile ngingazinika nami ukuthi ngizibhebheze ngalo ngisho. Okay. Ngiyezwakala. Nami ukuqala nje ubona indodana yakho emva kweminyaka emingaka ingekho isikhulile isingaka, wawuyigcine ineminyaka emingaki mhlampe ugcina wakho ukuyibona nje? Ngaphosisa mhlawumbe wayeneminyaka emithathu. Waxoxisana nobaba wakhe ukuthi sengicela manje ungibambele yena ngenxa yezimo ey'thile engiphila ngaphansi kwazo engingasakwazi ukuthi ngingay'mela noma kwenzakala kanjani? Hhayi, angixoxisananga naye. Ngangike ngixoxe naye sisazwana, wayesazi isimo sami sasekhaya. Kodwa angikaze ngixoxe naye mase ngiletha ingane yakhe kuyena ngenxa yesimo ayesona kumina
abusive kakhulu. So Okay, so ukuze aze afike ngapha esayidini labobaba wagcisa ukuthi wenze kanjani? ngenxa yokuthi ekhaya ngenxa yesimo sami mina ekhaya abazali engangikhuliswe yibona abazali babe ne-support yokuthi ngithole umntwana aphinde futhi angahlawulwa aphinde futhi angondliwa. Yes. So ngaleyo ndlela bangixosha naye umntwana. Okay. Bathi angibone ukuthi ngishonaphi naye ngoba angeke bakwazi ukondla umntwana ukungondlela mina umntwana. Kade-ke sasixoxele nobaba wakhe ngisho ukuthi akenze something noma ahlawule or enze ini noma mayithola imali mayisebenza akwazi ukusupport ingane ngoba manje ikhaya sekuthiwa isiyadla mayisidla siyidinga ukondlela. So akangabambisana-ke nami ubaba. Sangezwana-ke nje kuningi ukungezwani kwakhe-ke ukungezwani kwethu ngesimo sakhe naye yayisona-ke. Ngisemncane-ke nami ngaleso sikhathi ngingasi-understand izinto eziningi. Ngaxoshwa-ke ekhaya nomntwana ngingenalutho ngingasebenzi ngingenalutho nje. Ngiyabona ukuthi okunokuthi ngihambe ngilala noma mhlambe ngimlahle or ini angihambise kubo kwakhe. Ngasaba ukubhekana nabazali bakhe bomfana. Ngicabanga ukuthi kuzothiwa ngilahle ingane. Ngingafuni futhi ukubona ubaba wengane ngoba ngangazi into ezongivelela. Ngadecide ukuthi ngifike kubo wengane ngingangqongqoze emnyango. Bavula ngabuyela eceleni bangangibona. Ngase ngiyangenisa ingane endlini bayimukela bangangibona mina. Ahamba-ke. Emva kweminyaka emingaka besingekho mhlawumbe isilonda noma isifiso sokuyoyilanda lawa uyishiye khona ngoba ngiyayingizwa kuthiwa inimbi iyavuka. Kuyaye kufike lezo y'khathi la ozwa khona njengomuntu wesifazane ukuthi ngizwe imihelo ngengane yami ngingayazi ukuthi ikuphi, idlani, iphatheke kanjani noma wawuyazi ukuthi ikubo. Kodwa ngoba yayingekho ngaphansi kwamehlo akho noma phansi kwesandla sakho wawungazi ukuthi iphatheke kanjani la yayikhona. Okungavuki nje kuwena. Akwazi ungavuki. Akwazi ungavuka akaze nje kuze kube mnandi. Kwakuyinto nje umdla engizwa ngedwa engidla nje. Kwakunesikhala nje ubona udliwe into wedwa kuze kube nomgodi nje enhlizweni ungazi ukuthi uyovalwa yini. Cabange ngazi lo ngane yaphila yini yakhula yini. Ithemba enginalo ukuthi ngangiyise kuba ngithi ingane emgaqweni. So ikumzali wayo. Kodwa nami njengoma wayo kwakubuhlungu ngingenayo into yokwenza ngoba nami umlando wami awumuhle ngokwenhlalo. Angikhuliswa ngabazali bami abangizalayo. Ngangikhuliswe nje abazali bomndeni. Sahamba isikhathi-ke saze saside. Ubone uma ngabe sesihamba isikhathi esiside lokhu nje ngilinda ngizoya lapha uSapho ngilinda ngifisa ukuya lapha uSapho sesihamba isikhathi sibe side ubona ngempela ukuthi ayike manje angisazi ukuthi mangase ngithi ngiyaqhamuka ngizothi ngiyaphi. Yabo nje isimo sempilo sami asikho right kuze kube manje namanje asikho right. Kunabo abanye abantwana beza ngemuva kwakhe bakhona. Nabo ngokukhula kwabo basemakhaya noma basemakhaya kubo noma uye wama wazikhulisela bona. Uzikhulisele bona. Akaze nangelilodwa ilanga ucabange mhlawumbe ukuthi ake ngimlande naye lo wayezokhula la khula khona laba abanye.
Bengikucabanga kaningi lokho. Ukuthi nje indlela enginayo ngoba ususaba ekubuyele emuva. kwandawo stable Yes. ayinayo. Okay. Kwandawo nje stable ayinawo umuzi. Labo bantwana abaningi nabo njengoba kade eke wachaza umndodakazi wami sikhulele bakhulele emqashweni. Sifika lapha sihlala lapha sifika lapha sihlala lapha size kwashona ubambo wabo. Ingane. Okay. So nje ileyo mpilo. Awukwazi ukuthi ungathatha ingane ngokucabanga kwami ngithi isengenini alright. Yes. Uzoyiphilisa leyo mpilo. Yeah, ngizwakala. Njengoba sebekhulile manje bezoqala ukuhlangana nomfowabo, uma ucabanga kubo bebodwa since bona bekwazi ukukhula ndawonye, kuzoba lula yini ukuthi bekwazi ukum-accommodate lo osefika njengamanje, ngoba uma nikhule ninodwa ni-understandane kangcono, bese kuthi ofikayo kuye kuthatha isikhathi ukuthi nigcine senimqonda. Indlela abangamamukela ngayo noma bazomamukela ngayo, uma ucabanga kuzoba lula yini ukwazi ukuphilisana naye, ngoba sebebadala bebonke, bona bebodwa baya-understandana. Nawe ngiy'ngane zami kulula ukumamukela. Zamukele kumanje. Oh, okay, sebeyazi vele. Yebo, zamukele kakhulu kumanje. Kulula ukumamukela. Abantu abami abantwana ngingazi nje ukuthi banjani kodwa nje abantwana abasweet aba-open abalwaziyo usizi abakhulele ngaphansi kwabo. Bebevele bemazi vele noma mhlampe baqala ukumthola manje ukuthi ukhona omunye weyigazi labo ongekho phakathi kwabo. Indodakazi omdala ngangamxoxela noma ngingagxilanga endabeni yonke, ayazi indaba yonke nayo iqala manje indaba kodwa ngangixoxela ukuthi khona ingane kanje ngoba indodakazi wami sengifana nodadewethu ngoba wena umuntu engi-close naye oseduze nje bangenayo dadewethu khona eduze. So into uma ngabe ingaphakathi ngazi ukuthi ngayixoxela someone mhlawumbe izoba ngcono. So ngamtshela naye ngathi hayi kunengane ekade kanje sisi kanje nje ekhona engibekade ngingayazi. So uyazi-ke lo oyedwa omdala laba abanye bebengazi. Okay. Ngiyezwakala. Sengibuze emndenini wala ekhaya ukuthi ngiyaye ngibuke mhlawumbe kweminye imizi, ngicabanga ukuthi oyedwa wena uzongiphendula phakathi kwakho nomama, ukuthi ngiyaye ngibuke kweminye imizi uma kusuke kukhuliswa ingane baye bebe nomhobholo nayo lento yokuthi cha sizikhulisele. Yini nina eyenza ukuthi kube lula kangako ukuthi nimvumele nje ukuthi angahamba ayoqala impilo kabusha noma wakhe? Because ngokubuka kweminye imizi, ngizwe kahle, ngokubuka kweminye imizi kuyaye kube nawo lento yokuthi angikwazi phela ukumnika isingaka ngoba ngayikhulisela. Yini eyenza ukuthi kube lula kangaka kunina ukuthi nivume nje ngezandla ezimhlophe ukuthi cha usiyahamba manje uyophilisana nomndeni wakhe? Kusho ukuthi ngalapho ngingabe ukuthi angithi manje wase nifika wafikela kubaba futhi kugogo. Yes. Uyibona babelika. Okay. Kusho ukuthi-ke badlule emhlabeni waqale-ke washintsha impilo. Okay. Wazama ukuthi ahlangane nobaba wakhe. Ubaba wakhe naye besenomuntu unkosikazi nengane. So kwangakwazi ukuthi ahlalisele inkosi lakhe. Wasebuye sezala u-anti wakhe ka-anti wakhe. Oh, okay. That's true. Okay. Yena wakaHlumani ubaba wakhe. Yeah. So kusho ukuthi ngokubuka ukuthi manje akasatholi imfudumalo, usebona khona ukuthi akazohlala no-anti wakhe. Okay. Kusho ukuthi-ke manje sekuhamba naye uyabona ukuthi uba mdala, uyabheka ukuthi hayi manje sengimdala uma wami angazi. Wonke umuntu unakho lokho makangesikhathi ukuthi abe nakho ukuthi hayi bo uma wami ngiyafisa ukumbona, ngiyafisa ukumazi, ngiyafisa uthando lwami. Kusho ukuthi-ke njengomndeni
Hhayi ngoba kuwukuthi thina sithi akahambe, kodwa sithi naye akabe nokuxhumana noma wakhe. Okay. Bazane kangcono. Hhayi ngoba kuwukuthi kuthiwa akahambe aye uma wakhe. Yes. Ngoba phela yena vele kuyingane lokho ebengichazile ekuqaleni ukuthi kufuneka kube khona ubufakazi ukuthi kwenzakaleni ukuze atholakale sengasekho lakasithole. Yes. Ngoba phela ukhuliswe ngaphansi kwakaHlongwane, uyingane yakaHlongwane. Okay. Kusho ukuthi uhambe naye esefuna lolu thando lwakhe, esefuna ukubonda noma wakhe. Ikona-ke lokho engibona ukuthi mina-ke ikona esithe eyi sekufanele umfana futhi akhulume. Ngoba phela lo-anti wakhe akasekho, sekusele abantwana. Manje sekukhona abantwana sekukhona lokhu kushayisana, akusekho ukuhlalisana. Yes. Yileyo futhi ingqinamba engasikubhekene nayo manje. Abantwana bayabika ukuthi manje sekunenzile asekunenzile. Akakwazi akanalo ilungelo ukuthi abuyele ekhaya. Akasekho umkhulu, akusekho ngoba abaphansi. Akakwazi ukuthi ubuyela kungancane ngoba wayevele benenkinga naye. Kanti ngakho bese kubonakala ukuthi akatholakali umali wakhe. Yebo, yilokho. No, kuyezwakala. Njengoba nimbona ekhona-ke uma wakhe namhlanje naye ekhombisa ukuthi uyakujabulela ukuhlangana nendodana yakhe futhi angakujabulela ukuthi bebe ndawonye, bekwazi ukwazana kangcono, ehlangane nobhuti bakhe nosisi bakhe abanye basohlangothini lukamama. Kinina-ke njengomndeni omkhulisile kwenza ukuthi kube kanjani ukuzwa nje naye emamukela ngale ndlela amamukela ngayo? Eyi asive sijabulile thina, asive ngoba sasisenalokho ukuthi mhlawumbe uma wakhe akasekho emhlabeni. Bese sinalokho ukuthi uma wakhe akasekho emhlabeni. Okay. Sasibasiza ukuthi hayi bo uyatholakala umama, sajabula. Singasukuzile ukuthi umama utholakala uyaphila. Ikona lesikubongile lokho ukuthi usezokwazi ukuthi bazane kangcono noma wakhe. Ilokho nje. Alright, ukuyezwakala. Unamntwana? Yebo. Unawo? Uhlala nabo khona la ekhaya? Yedwa mncane namhlanje. Ukusho ukuthi uma iqala impilo yakhe ishintsha manje ibuyela ngayo ehlangothini lukamama, usuhamba naye. Okay, no, kuyezwakala. Akukho yini kusasa okuzoba ama-surprises noma okuzofike kusethuse mhlawumbe ningasitsheli khona nina bantu esinabo like I'm not saying ngizwe kahle, ngifuna ukuyibeka kahle le nhlizwakala ningizwe nonke futhi nama uyizwe nabo bengizwe. Akukho yini kusasa okuyofike kubamangaze abangapha ohlangothini lukamama okusha bayokuthola ngondodana wenu okhulele phambi kwenu eningakaze nibatshele khona? Ngathi ngicela ibe nje uyebo noma cha. Ngizophinda futhi umbuzo wami. Akukho yini okusha abayofika bona bekuthole okuyobamangaza ngondodana wabo noma ngithi ngondodana wenu ninonke ngoba uyafana nokuthi ungokwenu usuka ngawe uyangapha? Akukho yini okusha abayokuthola ngaye abasohlangothini lukamama eningakaze nibatshele khona noma eningabatshela ngakhona namhlanje abangakwazi? Ngoba yinini umuntu enimazi kangcono, yinini abantu futhi eniphile naye kangcono. So akukho yini okunye esingakwazi thina nabasohlangothini lukamama bangakwazi abayothuka sebehlangabezana nakho noma sebebhekana nakho abebengatshelwanga ngakho? Ukhona noma akukho? Anganoma mhlawumbe umbuzo wami nawo uzwa yini? Mina nje kube uyebo noma cha. Ngiyubuziswa yini nombuzo? Ngiyubuziswa ukuthi mayifika phambili ziba khona iy'nkinga kuye kube ngcono ukuthi ba-aware abantu abathile ngakho. I'm not saying uyinkinga bhuti wami.
Kodwa ngifuna ukuthi nangelinye ilanga bengifakazela ukuthi waba ubuza ustetele kulo mbuzo makukuthi kamama kuyavuleka. Umbuzo wami usho njalo ukuthi akukho yini obusha. Akukho. Akasiyona ingane embi. Lutho. Akasiyona ingane ehluphayo. Hayi. Angifuni kamama. Uma ngafana futhi ngiyambongisa nje mina ngifana futhi. Ngimkhalele nangaleminyaka angakwazanga ukuthi ayiphile. Ngimbongise ngifana futhi uthola uma wakhe. Enginethemba ukuthi mhlawumbe ubeswa usheshe wambona ngabe impilo yakhe indlela yakhe noma ehlobo lakho lokuphila ngabe lungconywana ngaye ngoba so far ephila nale anger, ephila nale confusion uzamile ngokulandelayo. Abaningi abasurvive but yena usurvivile. Usurvivile nathi ngathi lento okuyisho ukuthi asithandi ukuhlukana naye. Siyamthanda futhi ufana futhi. Izimo. Izimo. She's a very, very good person. He is a very, very good person. With the education. Umuntu alright. Engibhilivele ekuthenini lobu right bakhe sekuzoba u-right obukhulu kakhulu ngoba thina njengey'ngane ebesixoxa naye ebephila nepain bekuba buhlungu uma ngabe mina ngithi uma bekuma nawo nomunye athi mani omunye athi mani asho athi mina uyibona leyo nto ephila kodwa khona kunjalo bekhona o-anti bekhona omalume bekhona abanye bonke bekhona kodwa ebeyaye asho ethi nje engabe mina ngibona noma ngiyafisa nami ukuthi ngimbone manje. Ngizwa kahle. Mina mama ngeke ngize ngisho ukuthi mhlambe ngiyakwahlulela noma mhlambe wrong la ukho wrong la engakubonga ukuthi ey'meni ezinzima zinjalo ungasanawo indawo yokuhlala uqoshiwe ngasekhaya bese kuba ukuthi uthatha isinqumo sokuthi ingane ayikhosi emgwaqeni angayishiyi kodasibhini kodwa ngiyithathe ngiyise ekhaya kubo la ngicabanga ukuthi bayoyiphatha kahle ngoba omunye umuntu wesifazane wayengathathi iy'nqumo ezi-wrong. Omunye wayengayithatha igoda afike ayishiye epaki ayishiye ebhasiteshi abaleke ingaziwa namanje noma ikhulele ey'ntananeni ingazi ukuthi abazali babo ngubani. Kodwa engikubonga kakhulu kuwena ukuthi zathi izimo zinzima njengomuntu wesifazane kodwa uthathe igxathu lokuthi angingayilahli noma yikuphi ingane yami kodwa ngoyishiye egazini layo okuyibo abantu abayokwenza kangcono ekuyiphatheni ngoba izimo mina njengamanje zingivumeli. Ngiyafisa futhi nakuwe mfana futhi ukuthi ungayisebenzisi lento yokuthi umama ubengekho ngesikhathi ngikhula kungathi nanoma kufika ukungaboni ngasolinye phakathi kwakho nabantwana bakwenu bese uthi vele nina ningcono ngoba nakhuliswa umama noma uthi vele mina anikaze ningithanda noma mina vele ngayikhulela ngedwa. Understand lento ekhona yokuthi njengamanje uzohlangana noma wakho uzohlangana nomndeni wakho engathi ungayithatha njengethuba lesibili empilweni ngoba kuyinkinga kakhulu ukuthi uhambe empilweni ugcine ungambonanga nangeso umzali wakho noma ufike sekuthiwa wayekhona yena kodwa walala. Lokho kuba isilonda esibuhlungu ngoba usuke unemibuzo eminingi ongayibuza yona noma ongeke usaphendula umuntu kuyo. At least wena usanalo ithuba lokuthi ungambuza. You understand? Akuphendule futhi. You understand? Kunomunye umuntu njengamanje ongakwazi ukubuza kumuntu. Ofisa engabe uyabuza kodwa akakwazi ukubuza. So ngiyafisa ukuthi leli gxathu lokuhlangana kwakho noma wakho engathi ungalibamba ngezandla zombili umazi uma wakho usondelane naye umthande ngoba kubuhlungu ukungamthandi umzali noma ukulibambelele ebuhlungwini obuthile obesikhathi esedlulile ongeke usakwazi ukusiguqula bese ulokhu ubambelele kukho bese kuthi mhla uNkulunkulu emkhumbulo umzali bese usalandele ukuthi ukube ngalisebenzisa leli thuba engangilitholile. Ngicatshangizwa mfethu. Leli thuba nje olithola manje ilele lokuthi ungasabuki izilonda ezenzekile emumva
kepha ubambelele kuma wakho kube ngathi nje usayingane encane ube nje ingane ubambelele kuyena ukuze namhla kuthiwa oyedwa wena uyasuka empilweni yomuNkulunkulu uyamkhumbula kube ukuthi nobabili ninayo lento yokuthi noma uNkulunkulu esesinikile isikhathi emva kweminyaka ethile singekho ndawonye kodwa sisebenzise ngendlela ebifanele. You understand? Njengamanje ingane zizokubona ugogo wazo zizwane nogogo wazo zijabulele ukuthola ugogo wazo nawe kube ngokunjalo futhi nodade wenu nabafowenu nibambisane ningabe nisabuka lento yokuthi ubani wakhula kanjani ubani ukhuliswa umama ubani akakhulisa wayenesimo ayebhekene naso ngaleso sikhathi njengoba naye ehlile. Mina mama ngiyabonga igxathu lokuthi ukwazi ukusuka umume uthi mase ngimtholile sengiyamamukela futhi ngizimisela ukuphila naye umntanami noma sekunguye ongifunile kodwa mina njengomzali ngoba ngikaze ngingamthandi ngangivele ngimthanda kodwa ngangimfunela impilo engcono ukunale mina engangakwazi ukumnikeza yona ingakho ngambeka ekhaya kubo njengamanje sengiyamamukela ukuthi angabuya ezekhaya noma ezophila nathi lempilo esiyiphilayo. Futhi ngiyacela ungimusela ukuthi nje ngithe mina Sitetelegu nasebantwaneni bakho ngiyayifisa leyo kubambisana naye belohambe lolu hambo lokuzwana lukabhuti nosisi lukabafo nobafo bebambisane bebodwa ukuze nakuwe kuzoba khona ukuthula okokuthi uyababona babambene bebambane kakhulu ukunasekuqaleni kube ngathi bakhula ndawonye bayifunde lento yokwazana bafundane noma semdala engaka kodwa uyahlangana nomuntu emdala umfunde futhi umazi. Ayikho into engathi mhlambe khona la engisho khona ukuthi unoburong cha akakwama kusuke ngesikho kumahlulela umuntu kodwa ngibonga leli igxathu lokuthi nangu sekhona phambi kwakho usuwilling ukuthi ngingaqala kabusha empilweni futhi ngiyafisa ningasabambeleli ebuhlungwini obedlule ngoba usho nje nawe uthi kuwe bekubuhlungu bekuvuka kulokho kukulimaza unesilonda usungathi ubhobokile ngaphakathi ngenxa yayo yonke lento kodwa ngicela ungasahlali kakhulu ukubona ubuhlungu kodwa usebenzise leli thuba njengethuba lesibili lokuthi uNkulunkulu aphinde akwazi ukuhlanganisa naye. Ngiyabonga nje mina enhlizweni yami ngigcwele ukubonga. Ngiyabonga bakaSithole ngokungigcinela yena. Ngiyabonga bakaHlongwane ngokungikhulisela yena. Ngiyabonga. Angazi ngithini ngiyabonga nje ngiyabonga ngigcwele ukubonga kakhulu okukhulu ukuthi uNkulunkulu uphendulile umthandazo bengithandaza silently every day. Ukuthi engathi ngelinye ilanga ngagcina hlanganile naye. Benginakho lokho ukuthi noma sihambe kangakanyaka ukuthi uyaphila yize neminyaka isingaka kufiwa iminyaka esiyadlula enodlame kakhulu yenza abafana zifa ngitshele lokho mangicabanga mhlambe inkosi yami wadlula nalolu dlame mhlambe kwenzekani angazi kodwa nje benginalo ithemba somehow nje benginalo ithemba ngazi kanjani ukuthi ngelinye ilanga mayesekhulile ngiyazi ukuthi uyongifuna uyofuna ukungazi ngihlale ngikhuleka nje ukuthi uNkulunkulu angigcine size sifike lesikhathi nje base sifikile. Ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga ngigcwele nje ukubonga ezweni kakhulukazi angazi ngichaza ngithi into engiyizwayo phakathi angazi ngichaza ngithi nginethemba-ke futhi ngiyazi njengoba sengishiwo ukuthi labantwana engibakhulisile banobubele kakhulukazi lo mdala unobubele kakhulu bonke nje bathi uma beyizwa lento
bengingekho-ke mina la eThekwini le lokhuzana eRichmond ngako-Marisburg. Yeah. So bathi uma bengitshela basho ukuthi isimo sami simve ngaphilile. Bangitshela be-excited, be-excited, bejabule. Into ebengazi ukuthi mhlawumbe ngangitshela ukuthi mhlawumbe uma kwenzeka le nto yenzeka bayothukuthela noma bangithukuthelela noma bangafuni ukwamukela, kodwa nje bajabula kuqala kunami. Nje ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ko-aunty. Naku-aunty esasixhumane naye kakhulu, sasizwana noma untombi zethu. Yena wayezolana nami noma ubaba wengane esengihlukumeza, yena wayezolana nami wayeba sesayidini lami. No, kuyezwakala. Cha, sidlulisa ukubonga okukhulu ekubambisaneni noma ukho konke okwenzekile nanoma ngabe kuthiwa ugogo bengasekho emhlabeni. Kodwa naqhubeka nama nobhuti. Izimo zingekho mnandi zempilo kodwa nabambisana naye. Siyabonga kakhulu egalelweni enilidlalile kuze kuba kufika namhlanje etheni ambona uma wakhe. Naye ngokunjalo futhi uyasho ukuthi udlulisa ukubonga okukhulu kukho konke enikwenzile. Siyabonga nje kakhulu. Engathi nabanye bengakubona kukuhle lokho ukuthi uma usiza umuntu usuke uyibekela ngoba ngelinye ilanga wazi ukuthi wena uyobudinga sizo lini kuyena. Siyabonga kakhulu igalelo lenu niwundeni nje wala ekhaya ukubambisana naye kuze kuba kufika manje. Ngiyaqinisa futhi ukuthi mebuya futhi ezonivakashela njengoba phela theni ihlanganisa lemndeni yombili. Mebuya ezonivakashela futhi niphinde futhi niqhubeke la benivele nihamba khona ekuthenini nimamukele nibambisane futhi naye. Ngokunjalo nimcinge futhi noma ngathi usengalo uhlangothini lukamama nimcinge nje nasefonini kuhamba kahle kunjani kube nje kubambisana kuze kuyofika ekugcineni. Ngicabanga ukuthi khona mhlawumbe uzokhosa ukubuza kumama. Right. Ngizwile ngithi ukuthi ngithini. Umzali wakho lo futhi uyohlezi ewuye ubungahamba umhlaba uqede kodwa igazi lapha yami ileli lihamba nakuwe. Akekho futhi omunye uyophinda umthole oyoba njengoma wakho noma kuthiwa khona amaphutha enzekile empilweni kodwa akusiwa wakho. Yeah, understand? Futhi akusiwa ukukhuluma ngoba umzali wakho umhloniphe noma ngathi okwenzakaleni kodwa umhloniphe. Ithuba lesibili uNkulunkulu akunikeze lona ukuthi nawe ukwazi ukuthi mama. Ngisela amazi njengayo. Ngiyasebenza ukuthi siyasiza nasizobaba. Nabo angibambisana noma bekhona lokho phela wasomndeni kodwa hayi ngiyabonga kakhulu. Okay. No, kuyezwakala. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi njengoba engasekho ufisa ukusho okuthile sesifikile la ebekumele sifike khona. Awuyidingi counseling. Mhlawumbe uthola umuntu ozobeluleka ngayo ukuthi usihlangothi likamama mhlawumbe ezinye zezinto ezenzekile nje empilweni yakho ofisa ukukhuluma ngazo naye lowo muntu. Ungasekikho ukuthi cha ngikhule ngaphandle kwamama okunye nje okungenzeka ukuthi akethi sisuke siyenzelani lento yokwelulekwa noma yokukhuluma nomuntu senzela ukuthi ungabe usulimaza abanye abantu osondelene nabo ngenxa yaleli gabade lisenhlizweni. Ukwazi ukuphilisana nabo mhlawumbe mefikile mhlawumbe umfweni wahlala kambi ungafiki kuwe kube kubi kodwa kube ukuthi nje kufika kuba normal ngoba yena uyobe mhlawumbe enzile ngokunganaki ngoba kukhona lokho
sesenzela ukuthi kungabikho ukuqakela phezu kokunye uma kuwukuthi ukhona la owake walimala khona noma okwake kwaba ney'londa khona ekukhuleni kwakho. Ngingasho ukuthi mhlawumbe okunye ngiyayidinga. Ngiyayidinga njengalo muntu engiyena angihlali into ngingayifundisa ukuthi ngingahlali into angijulile kakhulu noma kuthiwa isimo esenziwe la yimina noma mhlawumbe sengazisola nazo ngingahlali into. Okay. Nginenkolelo ukuthi kwalokho kukodwa kuyalimaza ngisukuwedwa ngesikhathi. Okay. No, bengizocela ukuthi nabangale ekhaya kuma wakho babe nayo inamba yami ukuze ukuhambeni kwesikhathi ngikwazi ukufona ngimcini ukuthi ninjani, kuyahambeka yini endleleni yenu, izinto ezikanjalo ukwazi ukuthola ukuthi kuyalunga kwenzakalani, ukuphi la ukuba khona ney'hibe sibone ukuthi zingalungiseka kanjani. Okay, no, ngiyabonga. Ngazi nizoyinikeza bani-ke? Lokhona yini la kulimaleka khona, kwenzakalani, kuyabambisaneka, kuyazwana, nje izinto ezifana nalezo. Yeah. Ngiyakwazi uku-organize into ye-counselling mhlawumbe. Yebo ma, siya-organize-ka uma uyidinga nje ubone ukuthi isidingo sayo sikhona, siyakuhlelela yona. Hambe uyokhuluma nomunye umuntu ungakhulumi nesitetelebe kulanda du. Sikutholela umuntu ezohambe uyokhuluma naye ongamazi, ukwazi ukukhuluma naye, nikwazi ukuxoxa, niphinde futhi niyihlele ukuthi izohamba kanjani. Leyo kusuke kuyeyenu nobabili, eniyixoxa nina nobabili, iphinde iphelele kini futhi nobabili. Okay. Umuntu azoba phela njengoba edinga akanayo futhi nemali. No, hayi angikaze ayikhokhele. Sizoyi-arrange nje, sizohlela ukuthi uzosoza ukuthi ukuphi nendawo ukuze sobona ukuthi uzoyithola kanjani. Kuhlala nje nalowo muntu, not ukuthi kwenziwa kanye kodwa kuba yinto like ama-classes bayayihlela bona ukuthi izohamba kanje, ihambe kanje ngosuku oluwukuthi bazibone ukuthi banesikhathi esingaka sokuhlangana. Sukazi futhi lowo muntu mase bekhuluma ukuthi sigcine la, siqhubeka la, uzomnikeza nje aze kube seyambona yena ukuthi seneyena. Sibonile mbukeli lapho ngasekhaya beyibikela udaba labo kabanzi behleli phansi emva kwa-37 years umfana futhi engamazi uma wakhe sesimfune sathi samthola. Kwasho ukuthi ekumtholeni kwethu asikwazi phela ukuyishiya indaba ilenga, kumele sihlale phansi naye size ukuthi wenza njani umama ukuze kube akasakwazi ukukhulisa umfana futhi noma umfana futhi ukhula ngaphandle kwama wakhe. Umama ukhombisa ukuthi wayengenawo amandla noma waxoshwa ekhaya, kodwa la ishayisa khona bayakulinda ekhaya kini kuze uba no-3 years ingane kuyikhani bekuxosha. Angizwanga kahle lapho, kodwa-ke okwama kikho ukuthi ngahlulele. Siyambongela umfana futhi ngokuthola ithuba lokuthi akwazi ukubambana noma wakhe noma beqale phansi bekhande kabusha. Lokho kukodwa nje sikushayela izandla ukuthi bona uNkulunkulu ukwazile ukubanikeza ithuba lesibili ukuthi bengaqala kabusha, engathi bengalisebenzisa ngezandla ey'fudumele noma belibambisise befundane ukuze engabibikho ozodlula emhlabeni beney'nsolo noma beney'khalazo ey'thile ukuthi ukube ngamnikeza ithuba. Bukela lapho ngasekhaya unenkinga, shayela le namba sizofika sikwenze futhi nakuwe kwenzeke njengoba sikwenzile nakufana futhi. Yisho njengami uthi umnandi usawubona, ubuhlungu usala kahle, asibonaneni ngakuzayo.